Liyayikhetha igumphela inkosi enkulu Bombela isitimela samampondo wabamkhulu mkhulu omkhulu phakathi Amen. Yalithwala kanjalo-ke usizi inkosi uCetshwayo ngesikhathi singenile phela emkhunjini. Lapho phela uNkulunkulu nobabamkhulu bakhe nokhokho bakhe sebevumile ukuthi bewudedele lo mkhumbi ababewubambile ungasanyakazi olwandle. Ngesikhathi phela ebabikela esibayeni ukuthi useyahamba kodwa akazi lapho aya khona, ucela ukuthi bewudedele umkhumbi. Nangempela wadedeleka umkhumbi wahamba. Phezu kokuba bona abelungu basebenze zonke izaba zabo zokuthi umkhumbi uhambe, bakusho futhi ukuthi ngegama lamfana kaPhofu umkhumbi kawuhambe, kodwa lutho umkhumbi wazimela nje. Bakusho futhi ukuthi Holy Ghost fire, kodwa akaze kwenzeke lutho. Kodwa yona inkosi uCetshwayo yabiza onke amakhosi abenguni kanye noNkulunkulu wawo amanguni ukuthi akadedele umkhumbi. Base udedela umkhumbi uNkulunkulu wamanguni. Phela uCetshwayo wayezazi zonke izono zakhe ayezenzileyo ukuthi kungani uNkulunkulu wakhe egcine ngokumlahla, njengoba phela wayekadejelwe uyena umbande, emshiya neziqalekiso ukuthi uyoke bone mhla ebusa. Phela njengoba kade lichaza igumkedlela ngobuthathu bukaNkulunkulu, umzali uNkulunkulu wakho wasemhlabeni, uNkulunkulu mama, uNkulunkulu baba, uNkulunkulu inkosana. Laba bantu bobathathu uma bengakufuseli ukuthi uphumelele ngeke uze uye ndawo, futhi uma sebefuna ukuthi uhambe emhlabeni kulula kubona, ngoba phela uNkulunkulu yena obabekile phezu kwakho, wabeka lezi ziqu ezintathu zakhe. Njengoba kade sichaza ngenkosana okuyiyona ishisa impepho uma sekuhambe ubaba. Nakho konke lokho kutholwe yibo abelungu ukuthi bebulale lezi ziqu lezi ngotshwala. Phela kuthiwa ngesikhathi beqhamuka nabo utshwala, abantu besifazane abamukelanga ngenxa yokubaba nokushisa kwabo utshwala, kodwa baze bakhanda elinye icebo ukuthi beqhamuke namawayini, okuyiwona anambitheka kangcono ukuze bebulale lo nkulunkulukazi omkhulu ongumama, ukuze kuzofa ubaba bese kufa nendodana. Phela ufakazi walokho kuwe, ngoba ukubone ngisho ukuthi umuzi noma ungamuhle kanjani, kodwa uma unganayo unkosikazi lowo muzi uyabuna, uvele ukhathale nje umuzi. Kodwa ngisho ngabe lowo muzi mubi, uma unonkosikazi nje uyofudumala. Nabo ububi balowo muzi kakubonakali ngenxa yokuthi kunonkosikazi, kodwa uma eke waphuma usumxoshile ubuna ngesonto elilodwa, nobubi bawo buvele obala. Washosholoza njalo umkhumbi wathi uma ufika eThekwini wathi ukuthi gozololo kwalayishwa izimpahla. Waqhubeka njalo umkhumbi, phela abelungu laba babekhande izikhumulo zabo lezi kuthiwa phela ngamahaba, kusukela lena eCape Town ngakhona eSt Helena lapho kuthiwa kunehaba kuthiwa iSaldanha, bese kuzoba khona lena phela eseCape Town, bese kuba futhi enye ihaba i-East London kuze kuzofika kwihaba yaseThekwini, okuyiwona amahaba ayekhona ngalesa sikhathi sasendulo amakhulu, asekhona futhi nanamhlanje asasetshenziswa futhi asemakhulu. Noma yayibuhlungu inhliziyo yakhe uCetshwayo ukuthi njengoba ethunjwe lapha emkhunjini, kodwa kwakukhona nokuthi aduduzeke emoyeni wakhe, ngoba phela babemdedela lapha emkhunjini ekwazi ukuhamba ezibukela ulwandle, eqala nqa nokugibela wona phela umkhumbi. Nabo abelungu babengasamhluphi ngoba phela wayeseyivumile induku. Phela yona inkosi uCetshwayo lena yayibone kudala ubungozi bawo abelungu laba, njengoba ekuqaleni leke lasho igumkedlela ukuthi wayesezimisele ngokohlawula ngezinkomo lezi phela ezazikade zifunakala
zifuna uyena uSir Berkeley Frere. Wayeseyibonile ukuthi lento izohamba izifike kulesi sigaba, kodwa ngenkani yawo amabutho lawa ayegqishe kakhulu ngabantwana baseNdlunkulu, amamboza phela okuyiwona asebenzisa inkani yawo, eyathi leza nkomo kufanele ayohlawula ngazo bazozihlaba bazenze amahawu azo okuya ngawo empini yasesandlweni. Ayahlupha phela amabutho njengoba nangaso isikhathi sakhe uDingane ayemthanda kakhulu uDingane ngoba wayithanda kakhulu ukulwa. Ayithi mayesola nje umuntu ukuthi uyisitha athi akabulawa jabule kakhulu amabutho. Awafuni amabutho ukuthi kusetshenziswe umqondo, ingako amabutho amaningi ayithanda kakhulu lenkosi okwakuthiwa uDingane ngoba yayivele isuke ibulale ngaphandle kokucabanga. Wahamba nawo njalo umkhumbi ucetshwayo waze wayofika khona phela eSt Helena lapho ayezovalelwa khona kulo ijele lakhona. ISt Helena lena leke lachaza egabeni ezedlule eGumkedlela ukuthi kwakungelona ijele. Ngesikhathi sokufika kwamaPutukezi ayezikhandele izikhumulo zabo zokuphumula, nakulokho okuthiwa i-lighthouse, kanye nayo iRobben Island kwakuyi-lighthouse, lapho phela kuba khona umbhoshongo omude kakhulu onelambu phezulu lokulawula imikhumbi. Kodwa ngokufika kwamaNgisi ayithatha le ndawo ayijika ayenza kwaba ijele. Engakaxabani namuntu ngoba phela ayinenhloso ngesikhathi efika lapha amaNgisi ayazi kahle ukuthi njengoba ayizodla izwe kuzoba khona abantu abazophikisana naloko bese bethathwa bezofakwa kuwo lamajele ayekhandiwe esekujuleni kolwandle. Lichaze kakhulu iGumkedlela uma ulilandela uzokhumbula phela ukuthi bafika nalo ijele nesonto kanye nezibhedlela ngoba babazi kahle ukuthi baze ngokuthi bezobulala ngazo zonke lezi nhlaka zabo ezintathu befika abantu beziphilela bengaguli futhi bengazona izigebengu, futhi bemkhonza uNkulunkulu ngendlela yase-Afrika. Bafika bona bazoguqula konke lokho kuhle kokuvele kukhona, bafika nokwabo okubi njengoba kuze kube namhlanje kunezigebengu zazibangwe yibo abelungu, kanye nazo izifo lezi zibangwe yibo futhi abelungu, kanye nawo amadimoni kaSathane afike nabo futhi abelungu. Phela nesikole lesi lachaza iGumkedlela ukuthi kwakuyilo isonto, wawufike ufundiswe khona esontweni bese ufundiswa nalokho kukholwa okuzomboza ingqondo yakho. Ocetshwayo phela waboshwa mhla zu-28 August 1879 emva kwayo impi yasoNdiya eyayingu-4 July 1879, okusho ukuthi emva kwempi yasoLundi uCetshwayo wacasha isikhathi esingangenyanga yonke kuze kube yilapho abamthola khona emzini wakwaMbuyisa owawuseduze nalo ihlathi laseNgume ayekade lokhu ecasha kuwo. Isilo sahlala khona eSt Helena saze sahlanganisa iminyaka emithathu. Sesithambe esiwubhanana. Kulapho phela sasesifake khona nencwadi isicelo sokuthi ngicela ukubona lona okuyilona gongo lenu elikhulu elingenzeka ukuthi ngizohlala lapha kuleli jele. Lezo zincwadi zakhe babehlale belokhu bezithumela iminyaka neminyaka, kodwa zaze zaphumelela ngawo unyaka ka-1882. Kwathi ngawo mhla ka-4 August basivumela basithumela khona lena kwelikaQueen. Kanti naye uQueen wayefisa kakhulu ukusibona sona isilo uCetshwayo, efuna ukubona leli qhawe lenkosi phela elanqoba amaNgisi ayekade enganqotshwa muntu. Phela uQueen wayazi kahle ukuthi isizwe sikaNkulunkulu lesi sizwe samaZulu ayebhekene naso njengoba wayekade ebhalelwa uyena phela uJohn William Collins, kodwa engafuni ukuphendula. Liyaguqa lapho iGumkedlela mzukulu amafutha omkhovu, intombi nesoka phakathi apha.